Sasha Usalisa seluba. Ngicabanga ukuthi imali ngithathaphi yokona vele mina ngingafuni ukukhokha. Na umuntu omthetho kodwa njalo uhlala ukwedla futhi uyancikala nje wena. Kodwa yabo into yenza namhlanje nje ivele yankulu nayo yonke sisilozi. Phela nawe kade uqala ukubuza la. Kade sibuza la ukubuze. Ibo. Lalela abo mina ngiswele mina yabo. Imali shit mina nginayo yabo. Ngiyasebenza mina umuntu omthetho ngengikhohlise mina yabo. Kodwa imali zami izongena kusasa ekuseni yabo manje ukhokho naphethu mina ngizophethe ekuseni. Isengenile seyifakile vele izophethe ekuseni. Wena mangakhala ukuthi kahle kahle uthi akakhokho umsayiphozi wena uzombalansisa kusasa. Uzombalansisa. Wena ungathi utshwala uthenga umntakamalo. Ngekuhambe nomntakama sibe sisopa. Mbebe siyamu. Oyikahle wena uzokhokhela lokho. Sisopa sithi. Wena futhi wena umfuko omubi. achithi sofa wami. Uphikwe wena bangifuni nosofa sisiluze. uphuza wena o350 bethu kodwa uyasebenza. Ubuza nathi. Ubani bafethu mina ngiyathanda ukuthi Khona thatha iglasi yami ngiyigwinyile. Hayi bophuza ngithandi. Hayi class nje. Awubani usudawe ngaleyo ndlela. Hayi phela ukuthi yabo hayi ukuthi ngidaki ukuthi yabo Mbali. Wena la khafu uthanda ukuthi njalo uphathe isibhamu masizobuza. Bala feel safe yabo. Kahle wena. Engane umthetho ukhona yabo. angifili safety muphethe isibhamu. Hayi ngoba vele le nto ayiyona. Ngomthetho namali. Angifili safety. Unalo mama manje. Senze ngoba sihlale la Wena unenyongo. Angithi yabezwa bayasho bayakuza ngalento yokuhlela uphethe isibhamu. Usiphathelani isibhamu uzala? Esemthetho lesibhamu ngikho abantu bahulumeni. Angibona phela umthetho. Yabona laba abalayindini, abona bahulumeni nabantu bami. Akufunje ulusabisa customer reliable. Mina ngifuna ukungasho ngoba ngabe ngiyafuna ngicela usilethela lesibhamu. Ukusuda yini? Ulathi sevula ikanti lesigayi. Lakho uthengiwe. Kanjani ukuthi thina sisebenzise 350 bethu uze lakhe Uyathanda ukuphuza. 350 uphuza mahala. Uyasebenza kodwa akasifake. Abafethu ngeke unakuthola kaphela. Usenze ngepolice station. Kade ngikuza ungatheli. Abana mina anginaumona yabo bafethu. Ngingangizwa kabawuthi ngiyaqhosha or kanjani yabo. Mina nganifake esipanini yabo. Ngenze sister yakhala yabo. Ngangifake esipanini yabo. Igenge eningi belifakwe mina sebo detective yabo. Wasala wena. Abayontsumpa yabo. Wasifaka ngani? Abo bafaka sasa ngizongene meeting no ABC ubheka icele. Uzofika udaba unyamaphepha lapho. Uyothini kena nje? Ngizofika ngikhulumele ngitshela ukuthi igenge yami idinga isipani ngabafaka kanjalo vele nabanye. Umtshela ukuthi bengafuni utshwala abiyeke akaqhuma wena ngekuhambe nosisi wami futhi ngoba mina ngisasoba ngekugoduke nosisi wami awuyazi-ke naye wena sengutshwala awukwazi phela ukuthatha usimoli kanjani lalela obhodi sakhuluma ngalo mthetho kanje yabo bafethu mina ngongala Christ yabo anginawo umoya umuntu ofuna usipana emaphoyiseni akale CV manje ngihambe nawo manje
right now. Right here. Umdonta esipanini yabo. eyenziwa lo uhulumeni wegovernment yenu uthi apply online. Thina asakashwa thina ngoba kangcono uhambisa i-CV ukwazi nokuyisa kumuntu wakho yabo Ayithandazele nokuthandazela. afake yabo namakhathakhatha yabo afake Kanjani online? uzothatha i-computer internet cafe. Abona Facebook nomsebenzi nganguthola fresh. Ugogo wami ngithandazela first wathandaza ngizoya khona ngiyokwenza i-interview. Wathandaza ugogo angiqashwanga nginani. Abafundi Manje ugogo uzothandazela kanjani nge-online? Uzothandazela kanjani? Sisirozi. Ngiyambhala futhi ngicela ukuhamba by 6. Hayi ngeke. Uyabona manje isikhathi sonyaka ukuthi sithini. Angeke ngilunge nginibhale nje uzokhokha nini? Ramaphosa. November ngiholelana 350. Ngongenza 700. Amarozisi. Ukwenza kushayelela le yakhe. Uzofaka icala lokuzila iphoyisa. Bhala idoleni. asiqali ngawo ukuphoyisa mina ekhaya mina umalume wami Ubuya nefingers sakhe. mina ngangena ekuseni emaphoyiseni mangifuna mina umalume Ubuya nesandla nefingers. Ubani ungazi ukuthi umalume kwambali wayekade iphoyisa liphoyisa lasenkosini. Iphoyisa lenkosi. Lephoyisa lahulumeni. Those are the two different policies. It's not about sure. the hand of the day is the policy. Nalapho maluzana. Uthiza manje ufanele amaphoyisa angafani ngale ngisakutshela nje. uyabuza Umthetho. Hayi bo phela le nto efana nokuza umthetho osehlathini le nto enkosi. Angithi noma la khaya Umthetho ngempela phela lo. ngomthetho. Ayingeke. Lo malume usebenza ngomthetho. African Ihamba start. nje ngomthetho. Mina bafethu ngikho ngoba yakhe nje bese nje. Asikhulume yapha La gamba nalo mama usibona yabo. Mam Rose, ubenzela amasaho hayi ungayokumbamba. Ubhadala mfethu ubhuti uzobhadala ngoba imali ngenayo yabo kodwa akaveli sebefakile yabo ukuthi izoneflate ekseni. Ngiyabona Mam Rose. Wena uzokhokha uzomphesha ekseni. Mina ngiyabuza bafethu. La weekend edlula washwa nje ulapha. manje emnyango bazokubamba bakudubule ngaso baqede basingenele letha uyabhadala noma kanjani. Mina uzobhadala mabo but nalo lokho on the uzobhadala lesi sibhamu yabo uma uzobamba lesi sibhamu mase uzosibuyisa mase senkhokhile sesipana usisipana futhi bafuna ngifuna ukukhombisa ukuthi yazona lapha umphathisa umphakathi uphathisa isizwe ekhanda yazi uyasebenza wena ngicela uhambe kodwa uzofika ubuminye utshwala amabantu lokuthenga utshwala sazi uzobungabona ngizokubhalela icala lokuxosha iphoyisa. hawu ngamanje ukubhalele lo cala othi uphuma ngavosho othi uphuma ngavosho
some bread like a diamond. Yes. Awusayiphosa isikiphani manje. Umsebenzi wena usizomfana indoda eyiNigeria izomthekela umflawas umphansi ayajwayela umsebenzi. akuze kube Abafisa ukuvela kwa emsebenzini nale manje yazi kakhulu bese beqedile 350 skip ithini iround yokuqala ngikhokhela ubani angifuni ukungasho mina wesisirose ukuthi yabona mina ungixolele shem ngenzanga ngamabomu sengichamile awubalekeke usofa wami akutshele ngitshele njalo lento uyayithanda lento yazi nosofa wodwa ukuthi ubiza malini yazi ukuthi ukhanyiswa yini yazi ukuthi ukhanyiswa yini umixile isafanele ke bengithi ngiyasukuma what usofa wami ngithi hambani anisuzodakwa wasengihambele uyazi ukuthi wasiqina nje wasiqina nje kuyabhiya nesayide ikoktela echambisanayo manje usesiqina kanjani ngoba wena wenza ngizowadayisa-ke amaphapazi ngisalindweni Awuthandi makuwadayisa ngithi uyavuma ukuthi uzowenza hambani ntombazane imake sisirose sengizobuza lokhu ngempela zokushintsha ekhaya bengithi mina kodwa ngibona ukuthi singahambi ngcono ukuze ubume lo ba-comfortable lelo sofa singalala ngithi asinankinga abantu namuhla ukwenzisa ngathi thina siyaqala ukufika ucishe lapha mina ngithanda yazi ukuthi izinkambi zingaqali kakhulu eminyango China ufuna ukusidayise akufani nje nawe indlela esiqonze ngayo umambo ngicishela lapha ntombi kodwa indlela esiqenze ngayo abe marozane ngikhonzile namantakwethu ucisha buka nesikhathi usenzanjena ehambani ithandwa sesingaze sibanjwe abantu ungawu yes mama ithina my girl sosibonini ngicishele lapha dongeni awubheda ngempela kutshele mina wesisilosi wena nje kufuna ukutshela mahhala ngakukweleteli bheda ngo-100%. uwemchama la angazi ukuthi ingane zakho sezithini ingane zami phela nobaba bazo usekweze siqoshe asiqoshe ayo ngathi abantu angabazi ambitshela bethu athanda ukubuka shem ubisa ngathi yekezwe ngisele ngethezwe. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.